Ngingalibazisanga ngithathe leli thuba ngibingelela uProgram Director, ikomiti elisi-task team elisihlele lenkonzo. Ngibingelele abefundisi bami, umfundisi uNxumalo, umfundisi uNzama, uNxumalo ke ngimazi kakhulu ngomama uSimelane bahlobene. Ngimuzwe ke nasokhozini esabalala, umfundisi wethu uNkulunkulu amsebenzisayo kakhulu. Ngibingelele amalungu e-GB, abavangeli bonke, omama babavangeli, amadikoni, omama bamadikoni, worship team, abasihlayela ugubhu, ama-usher. Ngibingelele abazalwane bonke from wonke ama-cluster, na ngabe basivakashele, umfowethu Msane, ngicabanga ukuthi sekuzofanele sibe simregister. Sibonge kakhulu, sikhonze kakhulu, siyabonga kakhulu bathandekayo. Ngizolibala, sisentabeni la ukuba sizolalela uNkulunkulu ukuthi ukhuluma uthini nathi, ngoba into ebalekile kufuneka masehla kule ntaba, akufanele ufike kule ntaba u namahlahla, unamaxhayi, uphinde futhi amaxhayi akho uphinde nayo emuva. Sizosuswa amaxhayi la ukuze siphume sesihlungiwe, siyothela kakhulu ezindaweni esikuzona. Ngakho-ke ngiyocela siphakame, sonke sime ngezinyawo, sishaye izandla kakhulu, samukele umfundisi wethu afike esiteji. Simukele umhlobo omkhulu umfundisi wethu afike esiteji phambili. And that is the reason I sing and I shout for Jesus, for Jesus came down, lifted me up, he lifted me up. Sibonga wena Nkulunkulu ophakemeyo omangalisayo. Wena owasipha uJesu ongayibonanga yakhe indodana. Kepha wayinikela ngenxa yethu sonke nosiphe konke kanye naye. Baba, sikubonga emini yantambama nangomoya ongcwele. Umduduzi, umthokozisi osiphe yena ukuba ahlale kithi phakade. Enkonzweni ntambama, moya ongcwele, sibeke ezandleni zakho yonke le nkonzo. Sithi ngeke yakho, thatha ukhola kuyo, inkundla yakho lena. Thatha indawo kuyona. Thatha konke okusesibini sikaNkulunkulu Baba usedlulisele kona. Ungasali nakunye. Lezi izimvu zedlelo lakho. Khazimisa uNkulunkulu ngezwi nezwi lalomyalezo alithumile. Kulezi inkonzo ngongcwele khona izwi uNkulunkulu Baba alithumile ekuseni. Kwakhona lithuma ekuseni, emini yasekuseni, khona lithuma manje. Khona azolithuma ntambama, khona azolithuma kusasa, nangaphambi kwalolu suku lwanamhlanje khona izwi lithunyiwe. Thatha lonke uhlobo lwezwi uNkulunkulu wabalithumile, usebenze ngalo ukukhipha ilo nalo kulaba bantu abangabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe, ubakhiphe ngalo kuzonke inhlobo zamathuna nemigodi neyikhisi neyisele abayimelwe isitha, ngokuba usho njalo umbhalo ukuthi base bekhala kuye bese kuhluphekeni kwabo, wathuma izwi lakhe wabakhipha ngale emathuneni abo. Nakalokhu kule ntaba babakhona amazwi athunyiwe. Moya lethatha lona nalelo nalelo, ukhiphe lo nalowo, angabikho kofika entabeni kaJehova akuphume babo ogcwele engakhishwanga isandla esinamandla, isandla esakhipha u-Israyeli eGibhithe, isandla esaphathaza amazibulo kaFaro, isandla esaphathaza uFaro nempi yakhe, ihashi nenkweli wakuphonso lwakhe. Sikhulule leso sandla namhlanje emini ngegama likaJesu Kristu, usebenze empilweni yalowo ngegama likaJesu Kristu, nasemndenini, nasemsebenzini, nakuma-businesses. Nasemabandleni onke abavela kuwona emabhrentshini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya wobungcwele sigcwelise. Moya weqiniso siholele kulo lonke iqiniso. Moya wokuphila siphathe ngokuphila sibe nakho kuchichime. Moya wenkazimulo sembathise inkazimulo yakho. Moya womusa simatise ngomsa wakho. Moya wenkululeko sikhulule ngamandla akho. Moya phakade masikholwe siqondiswe nguwena Nkulunkulu. Usihole endleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. Phakathi kwethu siyakhulula Moya Ongcwele. We say welcome Holy Spirit, khuluma uphilise usindise wophule uqashule yonke imichilo yejoka ney'bopho zobubi wambule ukhulule sebenza ngomoya wokuhlakanipha nokuqonda umoya wamasu nowamandla umoya wokwazi nokumesaba ujehova usenze futhi sokuba intokozo yethu bese kungasebeni ujehova umoya wokuthiba umoya wokukholwa nowesibindi umoya wothando nokuzikhuza umoya wobumnene nowentobeko uma ukuvuma nokulalela. I release abundantly upon every blood washed born again child of God today the spirit of faith and boldness and the spirit of willingness and obedience. Senze sibe ngabalalelayo nabalizwayo izwi balenze, singabi ngabalizwayo kuphela siyikhohlisa. Sinkhazimulisa uJesu Kristu. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Rather, we pray that your glory and your presence may hover over all of us, have all supremacy, and gain a full ascendancy from start to finish. Knowing whether this is your platform. Ntambama sithi Baba, phakama uNkulunkulu wethu, zihlakazeke izitha zakho. Arise, O Lord, and let your enemies be scattered. Let your enemies be scattered emoyeni wethu, emphefumulweni wethu, emzimbeni wethu, kuma-families ethu, kuma-finances ethu, kuma-church buildings ethu, kuma-workplaces ethu, kubantwana bethu, kwi-neighborhood yethu, emkhathini, emhlabeni, emanzini phansi komhlaba. Let your enemies be scattered. Nkulunkulu, osandla sakho sokunene siphakeme, osandla sakho sokunene siyakhazimula, osandla sakho sokunene senze kwemisebenzi yamandla, osandla sakho sokunene siyafumana bonke abakuzondayo, osandla sakho sokunene singamandla, osandla sakho sokunene siyaphahlaza isitha, osandla sakho sokunene sikuzuzela ukunqoba, osandla sakho sokunene singamandla. Ngaleso sandla phahlaza abamele nawo necebo lakho. Ngoba khona umuntu ongahlula wena Jehova ngamandla. Bonke abalwa nawe bakuphahlazwa. We give you glory and honor and power and praise. Ukuthi this is done in Jesus Christ's name. Amen. Okusho ukuthi ucabanga ukuthi ngimude kakhulu. Ngicabanga nawe. Akakhohliwe ngimude. Akabonga uJesu ophilayo. Amen. Uqala kunakho konke angibingelela ogcotshwe kaNkulunkulu. Inceku kaNkulunkulu ophezu konke. Vessel of God's honor. Umholi nosokhaya, umholi webandla. And our senior in the field. And also kwihlelo lase AFM engikulona nami. Alibonge igama kaJesu. Anguvezi lokho ngoba abantu ngasuke promote ukugcwala ububandla, kodwa ngikuveza ngoba he is my senior kulelo bandla. Alibonge igama kaJesu. And the word of God admonishes us to give honor unto all those whom honor is due. Oh, yeah. And before I go any further, I am according the rightful honor that the man of God deserves. Utata umfundisi Nogweni. Siyambingelela egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Thanking God ukuthi niholwa one of the giants of our church e-FM asaphila futhi uNkulunkulu asazomgcina nje aphile. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba lento ezokwenzeka kwi second coming iyobe iyiphethe i repeat yokwenzeka kwi first coming kaJesu. Kwi first coming kaJesu khona abantu ababekwa babadala bobabili owesilisa nowesifazane. Babekelwa ukuthi kubonakale ngabo kwi first coming ukuthi ngeke afike ngeke behambe engakafiki olindelweyo owesilisa kwakuSimiyoni owesifazane kuAna uSimiyoni watshelwa kwathiwa ngeke uhambe emhlabeni ungambonanga olindelweyo nobikezelwe abaprofeti yakhula indoda yaze yandala kulindwe i-first coming kaJesu yangafa ngoba ukuza kaJesu kunokungafi kwabathile noma bebadala khona bangafi noma bebadala le second coming nje lekhona abangezokufa ngisho bebadala azafike bengafanga okuzotshengiswa ngabo ukuthi nabadala nje bazokwazi ukuhamba emhlabeni bengayanga ethuneni baqonde direct alibongwe igama likaJesu waphila uSimiyoni kwathi uma esendlini kwakhe kwakhuluma uMongcwele wathi phuthuma ethempelini khona abantu abezayo waya ethempelini wathi uma yethu uyafika khona kwangena uJosefa noMaria bephethe uJesu wathi uma embamba lakhuluma izwi lathi yilo engakutshela ngayo ukuthi ngeke ufe ungambonanga ngamehlo ungamphathanga ngezandla shout hallelujah wathi uma emphatha kangabatshela uyise nonini ukuthi usetshelweni ngalo amphethe ngoba khona abantu okumele bengatshelwa ngento oyiphethe akubona bonke abantu ongahamba ubatshela nje shout hallelujah eh wazwakala sekhuluma ukuthi uyibambile into ngalo amphethe wathi salisa umuntu isajehova ngokuthula inceku yakho ngoba amehlo ami abonile insindiso wabiza amphethe wambiza ngensindiso kanti bebeza naye bebethi baletha umntwana ozodedicate yena kangadedicate umntwana wabamba insindiso shout hallelujah shout hallelujah babusisiwe abantu abambulelwa into umuntu ayiyo ngokwe-identity yangempela yowena kuyokomoya unababamba into ayiyo ngokwe-external appearance le nto uyenza njena iqalwe ngiyithanda yenziwa izazi zifika laphana kunoMaria kunoJosefa uMaria ugona umntwana ithi iBhayibheli they worshipped him bamkhonza bakhuleka kuye uJesu yabona bakhuleka kuye uJesu uMaria omdala ukhona bamdlula uMaria bakhuleka kuJesu bamdlula unina bakhuleka kuJesu ngoba kuyedlulwa kuMaria noma ngabe ucwebe kangakanani kuye kwakhona ecwebile kuyokhulekwa kuJesu ayekwe nokucweba kwakhe shout hallelujah badlulela kubantu bazalwane abantu ababamba imfihlakalo abalibali ukufundana nemvilophi kanti incwadi ephethwe imvilophi isisezandleni abantu ababamba imfihlelo bavula imvilophi bayibeke eceleni bathathe incwadi ngoba inhloso yemvilophi kwakuwukwenza ihlonipheke into elethiwe eyincwadi uma isifikile incwadi ngisho ungathi usayifunda kube kukhona ofaka imvilophi kudustbin akanalo icala ngoba ayonile imvilophi kodwa isiyifezile ipurpose yayo oh, ipurpose yemvilophi bekukuletha incwadi uma ufuna ukuya esogweni ngamabomu libala ukukhuleka encwadini kwamele ukukhuleka emvilophini libala ukuthandaza emvilophini ulokhu uthi Maria nina kaNkulunkulu uphethe imvilophi uyeke incwadi yalethwa yileyo mvilophi eh uzoyibona ufana nobani sewusha shout hallelujah eh siyabonga kakhulu mgcotho ukuthi abaholwa wena eh bahlele lenkonzo ngiyazi kwenzeke ngesandla sakho bengeke kwenzeke nokuthi lokhu sekwenze sadibana ikhona inkonzo njengalena ngiyazi yayikuphi ihholo kodwa seke saba khona futhi ndawonye kuyona kodwa yiyo lento yohadinga ngazi kuphi wajaja into enjalo eh wajaja into enjalo sengibingelela abagcotshwa kaNkulunkulu onyawonhle sengijabule khona isithandwa sikaJesu nesithandwa sami utata umfundisi uZama nebhantshi lakhe elihle alibongwe igama likaJesu eh Abantu abavama kakhulu ukuncoma imoto ukuthi yinhle bayeke injini yayo ukuthi iphilile. Yabona abalalela intshumayelo ethi the hope of glory ngiyishumayele kwintshukumo. Babo babazi intshumayelo mina engonitshele ngangikhona sifica lo baba ethandaza yedwa amakholwa asentshukumweni engakafiki athandaza amahora angeqa ko-3 eyedwa nje ethandaza evutha umlilo hhayi indaba yokudlala evutha ukhayini siyama laphayana njena sekubase yena uma usubabaza wena usubabaza thina ngoba vele kuvama ukunconywa imoto i-appearance injini yebo so-ke anoyazi injini eyenza nathola lokho enakutholayo nini nikubuka ku-youtube ukuthi kwakuthandaza abantu abanjengale ndoda shout hallelujah and umuntu othandazayo usiyomhlonipha kuze kube phakade eh asinendaba kangako nama titles athandwa abantu kulezi nsuku mina nje angingeni nje leyo lama title athandwa abantu namhlanje athandwa ukuba uProfessor Dr Archbishop Professor Dr Archbishop konke lawo ma-title athatheni uma uwathanda beyinqwaba kodwa umuntu othandazayo ngize ngimrate above any person with any title shout hallelujah siyabonga mxoxo ukuthi ukhona phakathi kwethu nezinceba kaNkulunkulu zonke ikhona ngihamba nomphostoli nizothi mncane nina nithi ingane indoda ihamba noNkulunkulu isitha sikaNkulunkulu futhi eh umphostoli usiphiwe Dube ngisihamba naye siyona kwaNongoma siyovula indlu emakhaya ka 4 million rand emakhaya safica eh, usho omunye wabakhona abasakazi kusipho sigcemeza mbatha eh ngathola ukuthi uyamazi indlela amazi ngayo umaze uNkulunkulu e, enza imanga ngaye olundi ngamangala ukuthi usigcimeza ngoba abantu bambuka nge-appearance bese bebona ingane bona usigcimeza kwenze kanjani thethweni imfihlalo yokumbona ukuthi this is the servant of god wayesachaza emva kwenkonzo ukuthi hhayi kwabonakele um wayemi lapha esiteji abantu belala igingqana amadoda neyimpandla belala olundi laphana wathi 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 usigcimeza um eh, lento ingamandla kaNkulunkulu alibongwe igama kaJesu so kwisession elandelayo ngokusizwa uNkulunkulu nangomusa kaNkulunkulu sizobe sidila nama generational cases i will be ministering the word emva kwezwi uzoqhamuka yena ministeration breaking izinto zeyintambo nama cases neziqalekiso zomndeni nezozalo but i want you to give you a tip i want to give you a tip Ungathandi ukuba kuqashulwe iziqalekiso zozalo nezomndeni kanti izono zozalo nezomndeni uyayiyeka. Iziqalekiso zozalo ezigenerational zixhomekeke kwizono ezigenerational. Kukhona izono zeyibongo. Othothi lesi sibongo lesi sibongo isono esithile sivelele kuleso sibongo uma ungaleso sibongo yinto yakhona ukubanjwa yilolu hlobo lwesono so ungagijimi uyojaha ukuqhashulwa kwesiqalekiso saleso sibongo weqe isono saleso sibongo bangizwa abantu abakhona lendlini uthande kokubili angikuphindele kuthande kokubili awuthi ngikutshele mina lapha ey'ntweni zonke uJesu ezizinhlupho asikhipha kuzona zimbili iy'nhlupho athi uma kudingeka asikhiphe kuzona enziwe yena abe yileyo nhlupho ezinye wayesikhipha ngokusithwalela angenziwa abe yileyo nhlupheko asithwalele example yalokho nje izifo izifo akushiyo ukuthi waba izifo kuthiwa wabe kucatsha ubuhlungu bethu wathwala izifo zethu yabona usathwalelwa izifo akenziwanga izifo kodwa wasithwalela zona but when it comes to these two things isono nesiqalekiso akasithwalelanga izono kuphela akasitholanga iqalekiso wenziwa kuqala waba yisono yeah second Corinthians chapter 5 eh he was made ongasazange isono verse 21 wamenza waba yisono bangizwa abantu abakhona endlini uyabona ke lento uJesu enziwa waba yiyo isuke iyisayini ukuthi amandla ayo amandla okuyinqoba awekho ekuyithwaleni kuphela kumele ube yiyo uma uzolwa nayo So ke nawe uma usudila, dila nesono njengento okwaliwa nayo uJesu athi uma eqeda ngayo ebhekana nayo edila nayo wayithatha kwi serious level. Neziqalekiso akayithwalanga uJesu iqalekiso. Galatians 3 verse 13 lithi iBhayibheli no-14 lithi uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho bese lithi enziwe. Hayi ukuthi ethwalile isiqalekiso enziwe. Isiqale being made a curse. Enziwe isiqalekiso ngenxa yethu. Alibongwe igama likaJesu. So kuthinta okunye later on ngoba nantambama before kwenziwe inkonzo ye breaking of curses all manner of curses but particularly generational curses kohamba izwi phambili yiba umuntu othi uma ufuna ukuthola okuhle kwakho ulibambe izwi elikhuluma ngalokho okuhle kwakho ngoba uNkulunkulu i-deliverance yokuqala iphathi yayo uyenza ngenkathi ethuma izwi lakhe abakhiphe ngalo abantu bakhe emathuneni abo ungafuni ukukhishwa entweni kanti izwi lakhe awulibambanga awumphindele futhi ungafuni ukukhishwa entweni kanti izwi lakhe awunjani phela uNkulunkulu mayikhipha umuntu njengomuntu okhipha osemgodini noma ngowakini noma wakuye wakwenu umuntu ophose emgophose emgodini uma uyomkhipha awube sewehla nawe uyongena emgodini umbambe ngesandla bese uyamkhipha uma ngaphezulu uphosa intaba mhlawumbe umgodi mude kakhulu umemeze uthi uyayibona washo uma usuyibambile asha sengibambile bese wena ongaphezulu uyadonsa yena awukhiphi yena wena udonsa intambo yakhe ephoswe wuwe wena awudonsi yena wena udonsa intambo yakho ephoswe wuwe ukuphuma kwakhe kuxhomekeke ekutheni intambo yakho ayibambe yena Yeah. Shout hallelujah. Amen. So ke uNkulunkulu uma ezokhipha umuntu emgodini uthuma izwi lakhe akangeni yena uthuma izwi lakhe wena okwakho ukubamba izwi lakhe uma eselibusulibambile uyezwa ongaphezulu ukuthi engathi useyibambile into yami engimjijeleleyo so ke njalo uma kukhulunywa ngisho ngabe kuzokhulekelwa abagulayo musa uba yile nhlobo ejahe ukubekwa izandla engathi le nto yokubekwa izandla ubhade i-ayini yasemakhaya musa ukujaha ukubekwa izandla le nto ekhulunywa kungakakhulekelwa iba shout hallelujah shout hallelujah leli zwi elikhulunywe ungakakhulekelwa libambe khona kuzothi uma sekubekwa izandla umnikazi wezwi umnikazi wentambo ayidonse shout hallelujah iphume nawe emgodini i prophesy and declare today ukuthi ngoba abantu abazophuma kuyonke inhlobo yemgodi neyikhisi neyisele maye kulaba ababambele zona uma kuwabantu abayimbile omba umgodi kokhala kathela yena kuwo kophuma wena kungene yena kuwo shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah siyabingelela angazi ukubingelela udaka ngibingelela ogogo nomkhulu nezibuko zabo ngibingelela obaba nomama eh nalo mama ukuthiwa into zakhe angisamazi noma uye lowo ibuko zakhe ngubani uma ngikuthiwa ubiza ngonto zakhe usho ukuthi unto zakhe ngempela ngoba nawe kusho yena ukuthi unto zakhe sibingelela ogogo nomkhulu nobaba nomama nabafisayo nabo ngolunye usuku ba obaba nomama nabo sebabingelela sibingelela nezinsizwa nezintombi nabantwana abancane bonke othipod nothi spoon sibabingelela sibingelele nabaseyiswini uma kukhona enibafihlileyo nakho phela besenidume ngakho ukuthi nigude ekufihleni kuthiwa niyamfihla nje umuntu nina for 9 months after 9 months bese nithi surprise kuthiwa into yenu nje endala leyo nasibayo shout hallelujah siyangena namhlanje itopic yamanje mini understanding spiritual realities ukuqonda izinto zongoqobo lokomoya ukuthi izinto zokomoya uqobo lwazo zinjani isebenza kanjani uma minister Risha bonke aba mase ngiqala ngivula izwi bonke abasendlini bakhipha ichephisi emlonyeni ngoba lokho kusuke umsebenzi ka-MC uma u-MC kuze kungene oshumayelayo amachephisi engaphumile emlonyeni. Futhi ubezele uzogxuma nje akawenzanga kahle umsebenzi wakhe. Ngoba khona abantu abacabanga ukuthi ukuba u-MC ukugxuma kanti ukuba u-MC ukufaka laba e-odeni. Ngoba lento kama-chappies nje ukuthi awuna order. So uma u-MC kuze kuzoma oshumayelayo i-order ingabe ibikho awuwenzanga wena MC umsebenzi wakho ubufuna ukugxumisa abantu. Kanti u-MC akuyona indaba ka-jump and run. Ukufaka laba kuphi bazalwane e-odini. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Abanye bacabanga ukuba u-MC uqhula i-album. Uyowasha abaculi ubona ukuthi ngisho sededela izwi bengakadeli khona amanye abesasele. Ohlwini ohlwini lwakhe. Jesus. Praise the Lord. Eh singena ke understanding everybody say understanding spiritual realities. Khona izinto zokomoya ongayithatha kancane okwesishebo samathumbu. Kanti izona ezireal kunalezo oyibona ngamehlo enyama. Uthole lokho komoya okuthatha kancane ikhona okuyikho kwangempela. Ikhona okuwuqobo lwento. Lokho okubona ngamehlo enyama ukurecognize njengento ereal kuphethwe kuzalwa yile ongayinakile. Eh ake sifunde ke abahluleli chapter 5. Eh siqala kuverse ufunda verse 20. Abahluleli chapter 5 verse 20 wakhona. Ngitshelwe ukuthi lena inkonzo yamanxusa ne? Amanxusa izinto ezithintene nomkhuleka ngithi ngamanye amazwi ningabathandazi. Njengoba nize lapha nje nize kwamthandaza ngithi nanka namabhodlela amanzi ngiyawabona. Funda, funda ke ngoba bahlulele 5 verse 20 funda bahlulele 5 verse 20. Kwaliwa ezulwini. Anake kwaliwa kuphi? Ya. Izinkanyezi ezindleleni zazo zalwa noSisera. Ake sime lapho ke. Kwaliwa kuphi? Izinkanyezi ezulwini zenze njani endleleni zazo? Zalwa noSisera. Before we go further, ungakhohlwa ukuthi ugcine kuphi. Wena osifundela kahle kanje. Ungakhohlwa ukuthi ugcine kuphi ngoba sizoqhubeka. Ake nginikeze-ke imvelaphi yale ndaba-ke. uNkulunkulu uma ezonqobela u-Israyeli isizwe sakhe izitha ezimhluphayo ngalesi sikhathi lesi okufundwa ngaso la esikaDebora lesi sikhathi ngalesi sikhathi kwakuyisikhathi sabahluleli njengoba nencwadi esifundile yabahluleli chapter 5 ngalesi sikhathi ngoba uJoshua wayeseshonile esihambile emhlabeni kwangabakho leader elandela kwaba uMoses noJoshua emva kwaJoshua ayikho leader eyalandela so uNkulunkulu uma ezonqoba izitha wayesebenza ngokuvusa okubizwa ngokuthi yijaji leli jaji akulona ijaji lalaba abangabakhe ijaji lezitha mama ijaji lethi judgment to the enemies of his of God's people so ke this woman is one of those judges lingumahluleli nalo lizoletha i-judgment shona uthanda i-judgment le judgment lizoyiletha ezitheni zabantu bakaNkulunkulu bakizwa abantu abakhona le ndlela this is the first judge which involved spiritual realities and, and which employed spiritual warfare tactic ekulweni nesitha uDeborah Bayezwa abantu abakhona la endlini. Leli jaji isitha sika-Israyeli esasi-strong ngaleyo nkathi kwakuyinkosi uSisera. Usazoliwa naye ubacindezele ubathelisa intela ba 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 baphila impilo ecinene basuffocate behlushwa uSisera. Eh kumele kube nempi isihleliwe nezinsuku zezinqunyiwe ukuthi kuyoliwa nini nesizwe sikaSisera noSisera nempi yakhe. uDeborah kunobakhe alungele impi abe busy no left right left right left right uDeborah wavele wanyukela kwelokomoya yangena emthandazweni intokazi alibongwe igama kaJesu yafaka izwe lokomoya empeni yokwenyama ya involve the spiritual world empini yokwenyama. Alibongwe igama kaJesu. Wathi uma ethandaza uDibora emkhulekweni wakhe waqhatha uSisera azolwa naye enyameni emhlabeni. Wamqhatha nezingilosi ezokomoya ezulwini. Wathi angithi ngiqambe ngilwa naye enyameni bese qediwe. Oh yes. My God. Bese kuqediwe ngaye ezweni lokomoya. Leli gama elithi izinkanyezi ezindleleni zazo zalwa noSisera ebe engwala emhlabeni kodwa izinkanyezi zisezulwini phezulu. Ngizokuchazela kahle ke. Ngokolimi lweBhayibheli igama elisho ingilosi libili, mabili amagama asho ingilosi. Ku-Old Testament asebenza bemabili. Lapha one kuthiwa zinkanyezi, two kuthiwa amadodana kaNkulunkulu. Uyabona nje uma kukhulunywa ngokuzalwa kwama-giant kuthiwa before and after the flood kwakunamadoda angama-giant before the flood and after the flood la kuvela khona uGoliath nabanye namadodana ama-Anaki uma kuthiwa azalake kanjani ama-giant kuthiwa amadodana kaNkulunkulu abona ukuthi amadodakazi abantu amamahle ayesengena kumadodakazi abantu kwazalwa ama-giant kuthiwa amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu uyabona igama lithi amadodana kaNkulunkulu it means the angels lisho ingilosi elesibili igama elisho ingilosi yileli elithi izinkanyezi lelo ke lisetshenziswa encwadini yesambulo lapho sekulahlwa khona ingilosi eyayiphethe indumiso ezulwini leyo ndumi leyo ngilosi leyo uma isilahlwa kuthiwa yaphuma nokwesithathu 130 yaphuma nokwesithathu kweyinkanyezi akushiwo ukuthi yaphuma nokwesithathu kwamadodana kaNkulunkulu akushiwo ukuthi yaphuma nokwesithathu kweyingilosi kuthiwa yaphuma nokwesithathu kwezinkanyezi ngoba iBhayibheli inkanye ingilosi liyibiza either ngey'nkanyezi noma ngamadodana kaNkulunkulu so ke la uma uzwa kuthiwa iy'nkanyezi zalwa uyayazi le eordinary oyibona njalo ntambama uma kunonyezi e, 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 inyanga ikhanya kahle ayikwazi kulwa leyo ayilwi akushiwo leyo uma kuthiwa iy'nkanyezi kuqonda ukuthi the angels fought against Israel uDebora waphuma enyameni walahleka waya kwelokomoya engakayilwi yasenyameni uyangizwa umuntu okhona la endlini wafika uDebora kwelokomoya waqhatha ingilosi wayiqhatha nalona azolwa naye okuthiwa uSisera khona imfihlo engifuna uyibambe lapha uma uyinxusa ngempela umuntu okhulekayo umthandazi ngiyagcoba namhlanje umkhuleki noma umthandazi uma uthanda ikhundla kanti ubungasitholi uzuyabona le minyaka lena iyahamba kuleli sonto asikho isikhundla indlala indlala inkulu kuleli sonto indlala yeyikhundla naso usutholile umkhuleki leli gama elithi prayer lehlukene kabili kodwa liyinoun liyibizo ibizo elithi prayer lihlukene kabili kukhona uprayer osho umkhuleko go go asisho sonke ukuthi umkhuleko lelo libhalwa kungabikho lutho enye yenzekala kuthiwa nje P L I P R P R A Y E R bese bakhona igama elisho umkhuleki which means the one who prays oh, nalo lithi P R P R A Y bese lithi dash ER igama elithi prayer elisho umkhuleki libhalwa ngendlela efanayo nelithi umkhuleko kodwa umehluko ukuthi leli lisho umuntu okhulekayo umkhuleki lino dash phakathi kwa Y no ER ngamanye amazwi ufanele wonke umuntu oyikholwa abe yiprayer you must be a prayer kumele ube umkhuleki ube wokhulekayo bangizwa abantu abakhona la endlini so ke uma umkhuleki lithi iBhayibheli ke nansi into engifuna uyazi ke uma umkhuleki noma uyikhona ngenkathi wena uhlukunyezwa noma uhlushwa umuntu ola emhlabeni ukhona osezweni lokomoya omelwe yilo okuhlupha la into eyenza ukuthi ube nenkinga engaxazululeki ukuthi wena ufocusa kulona okuhlupha la uyeka okuyena oyisource ngoba lona umanipulatewa yiloya umuntu washaya loya uyacima uyabona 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 lapho uDibora wabamba le secret long time ago ukuthi uma ngifuna ukuqeda ngalo Sisera ohlupha phansi angiyosha uSisera omele yena phezulu. Ngoba wonke usisera owuhlupho oluphansi usuke e-operate usisera owuhlupho osezweni lokungabona. Uma uwaqeda ngaloya sisera uyaphela nalo. Akho sisera onganyakaza phansi usisera wakhe wangempela efile phezulu. Shout hallelujah. Kule service izodestroya osisera beminyaka. Uzophahlazwa osisera beminyaka. Abahlupha imishado, bahlupha amakhaya, bahlupha izingane, bahlupha amabhizinisi, osisera abahluphe ngisho nasendaweni kwi-neighborhood, abanye bahlupha phakathi emabandleni. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. And isitha asive sikubambezela uma sikwenze wabona nanokuthi ubani usisera waphansi okuxakayo sivele sikukhuthaze ukuthi ufocus kulosisera waphansi ngoba sazi kahle ukuthi as long as amehlo akho elokhu ebheke lo sisera ophansi ngeke usivimbe kulento esiyenzayo ngoba uyaqhubeka lo sisera ophezulu wenza amaplani akhe angcolile kodwa once waqeda ngosisera ophezulu kuyonakala phansi. Shout hallelujah. UDibora wathandaza kwasuka ingilosi ezweni lokomoya ngoba ingilosi zingena in operation ngoba uthandazile. Zashaya uSisera. Hayi lo phansi, zashaya loyo lapha. Yena usareportela thina esingayibonanga into eyayenzeka. Uthi kulela verse kwalwiwa ezulwini. After sengithandazile kwenze kanjani ezulwini? Kwalwiwa. Abesethi-ke iy'nkanyezi zalwa noSisera kuphi? Ezindleleni zazo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. NoSisera wafa some days before he died. Uhamba uyadla, uhamba uyahlaba, uhamba uphuza odrink, ulanda usaza ungilethele iwayini lakho liyalethwa ngetray, lilethwa kumuntu oseney'nsuku efile. Aliwongwe igama kaJesu. Nomkakhe umlethele iwayini akazi ukuthi umlethela leli wayini usewumfelokazi. Qhubeka-ke mama manje. Sesiyibekile i-background wena ubufunda. Kwaliwa ezulwini. Kwaliwa kuphi bazalwane? Iy'nkanyezi zalwa noSisera ezindleleni zani bazalwane. Washaywa phezulu kodwa usaphila phansi shona. Usefile phezulu kodwa usenjani phansi? Qhubeka ufunde. Verse 21. Yeah. Umfudlana iKishoni. Ehhe. Wakukhula. Ehhe. Umfudlana wamandulo. Ehhe. Umfudlana iKishoni. Yeah. Awu mphefumulo wami nyathela ngamandla. Mana ke niyalazi leli culo elikhona silicula. Akulona iculo iculo labantu abathanda ukugxumela abantu abathandazayo. Lelithi mphefumulo wami nyathela ngamandla. Eh usuke uyobuka izinto zezweni lokomoya. Hayi ukuze ugxuma umphefumulo wami lokugxuma gxuma kodwa lapha endaweni engcwele ngcwele nakwengcwele aningene. Nibagade abantu abalokhu benigidisa ngaphandle kwi-outer court. Kanti aniyanga endaweni engcwele ngcwele. Ngoba thina umthetho wethu sinenkonzo yobupristi thina. Siwuhlanga olukhethiweyo. Ubupristi bobukhosi. Ubupristi yini umpristi? Umpristi umuntu ongami kwi-outer court. I-outer court into yeyixuku ezingenabo ubupristi. Ubupristi bungena endaweni engcwele. Bushisa impepho yasezulwini. Wobagada abantu abacabanga ukuthi inkonzo ayimnandi benganigxomisanga. Ngoba bafuna ukunikhipha endaweni engcwele engcwele banibeke ngaphandle eyadini leyixuku lapho kungekho umpristi khona. Thina siluhlanga olukhethiweyo ubupristi bobukhosi. Ubupristi umuntu ongenayo endaweni ye-altare ashumisa impepha aye esihlalweni somusa aphume nomcengezi wegazi afafaze igazi ngoba sizendaweni entabeni kaJehova nakwigidigidi zengilosi nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika-Abela. Shout hallelujah! Shout hallelujah! Shout hallelujah! Shout hallelujah! Uyabona ngikhuluma kahle kwase-Faith Mission. Vumelani ukukopisha izinto zengaphandle ey'thinta imizimba nenyama kuphela kodwa umoya ubu-empty. Ungabona iyouth yenu isigcwele amaruji kodwa ukuthandaza akakwazi. Usegcwele izihlahla zokuqwayiza kodwa ukuthandaza akakwazi. Usesuke ngamashiya lana wafaka ireza weza ne-marking pen wabhala amashiya amasha angasezukuhamba lapho bekuhamba khona okokuqala amashiya asewabhala emuva asehamba lapha phezulu uma enibuka ngathi uyanilunguza niphuma kuzo nibonde ngoze walunguza umuntu webandla wokwazi kahle ukuthi seniyaphuphiswa-ke ngoba uma ibandla ufuna ukuliphuphisa ulenza lifake ulifokhase ey'ntweni zangaphandle kanti ngaphakathi li-useless. Shout hallelujah. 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 UDibora uDibora wathi engakabi noSisera wasemhlabeni phansi walahleka lapha komhlaba waya kwelokomoya waqhatha ingilosi noSisera wokomoya wayibona impi yasezulwini ihlangana ilwela yena uthi uDibora kwaliwa ezulwini uDibora useqedile ukuthandaza useyabukela manje ibhayisikobho uthi kwaliwa ezulwini uthi ngamanye amazwi wathi uthi uSisera uyahamba emasha nempi yakhe kaningi losi nazo ziyamasha ziza nene zahlangana noSisera endleleni zazo lithi iBhayibheli zalwa noSisera awuqhubeka ufundeke uzothola ukuthi esekuqediwe ngaye ezulwini kwenzakalani emhlabeni funda Verse 22. Eh. Khona zadabu zadubuza izinselo zamahhashi. Uyazi amahhashi akhuluma ngawo akuwonalwa la emhlabeni. Impi yamahhashi asemhlabeni isazoba khona. Kodwa sekunamahhashi asegijime phezulu. Amanye akasisera amanye awengilosi. Ilwa phezulu impi ingakalwi emhlabeni. Uthi zadubula izinselo zamahhashi. Nalo mfundlana ikhishoni kuzoliwa kuwo ugcwala igazi la emhlabeni nje kodwa sekugcwalile kukhishoni wokomoya. Awuthi ngikutshele ayikho into emhlabeni lo esibona ebonwa ngamehlo engekho ezulwini. Yonke into kulomhlaba i representative yalokho okusezulwini. Ungacabanga ukuthi wena uma ungatholanga imoto ingoba ingekho imoto yakho ngale ya. Alibonge igama laJesu. Yonke into ela isithunzi sento engaka. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Uyangichaza omunye, uyangichaza omunye owathi uma esambulelwe izinto ezenzeka, owathi uma esambulelwe izinto ezenzeka eh ezulwini, angazi uma wayithathwa kuya khona uthi ubone imoto yakhona uma uyiqhathanisa ne-best yalapha ungathi yalapha yicartoon. Uthi take i-Rolls Royce for instance ne-Maybach no-Ferrari. Uthi this best car we have here injengekhathoni uma uqhamisa leyasezulwini. Uthi akukho muzi ola ongekho le, akukho moto ela engekho le, akukho nto ephambili ela engekho le. Uthi kodwa yonke le la njengoba usukubona isithunzi sikaNzama ngeke ukudescribe ubunzama yonke into uzama yiyo ukubona ishape yakhe. Kodwa usayizi neshape kuyaba wuye kodwa ngeke umdescribe nje ukubona i-real Nzama. So yonke into iyisithunzi ngempela. Wena uzucisha uthakatha abantu. Uzucisha uthi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uyakuzonda akakunikanga ukuthi kanti ukhalela isithunzi bekukhona ureal ngalo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. uPaul wayezama ukusivezela uma ethi uma indlu yasemhlabeni idilizwa sinesakhiwo idilizwa sinesakhiwo ayikho into ekhona la engekho ngale alibongwe igama likaJesu. Do you know ukuthi uma ungambulelwa kumuntu omzalwane ehamba emhlabeni ingubo zakhe zisala emzimbeni noma ekhaya noma ebhokisini egqoke zona kodwa uma ungambulelwa enyuka uzonyuka egqoke ingubo kodwa nina zonke ingubo zakhe zisele. Ezinye zisemzimbeni lapha ebhokisini. Kodwa uma ungatshengiswa yena enyuka akazi unyuka enqunu. Wafika enqunu kodwa akazi ukunyuka enqunu. Hayi. Ngoba ngeke kube nento yale emhlabeni ingabikho eyokomoya yakhona. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. So ke laphana agijima amahhashi. Lapha kusisela ulele kanti amahhashi akagabadula. Impi yalwa. Anibo qhubeka ufunde, qhubeka ufunde, qhubeka ufunde. Ngokugadula, ukugadula kwezinkweli zawo. Yeah. Qalekisani iMerozi. Yeah. Kwasho ingelosi kaJehova. Yeah. Qalekisani nokuqalekisa abantu balo. Mana ke uyabona enye ingilosi eyilida impi eshaya usisela usisela kwelokomoya. Ithi aqalekiswa abanye abala emhlabeni abangakhuleki. Yeah. Ngoba ngenkathi kuliwa noSisera bona babanga nesandla. Yo. Abaphathekanga. Ekulweni kwazi ingilosi noSisera. Ukhule kuDibora nabanye kodwa khona abakuthiwa basemeluza babengathandazi. Besonga izandla bebukelela impi uSisera kuliwa naye yedwa bona besonga izandla. Uma isiwiniwe impi ithi ingilosi ebiyekelelwe ibuka abayiyekelele ithi qalekisani laba abasiyekelele. Yeah. Qalekisani ini bazalwane imeluzi. Qalekisani qhubeka ufunde. Ngokuba abenzanga ukumsiza uJehova. Mana ke ngokuba benzanga abezanga kwenze njani bazalwane? Awubona bayezwa namakhono. Kodwa ayezwa yona kodwa amakhono. Yezakho lezi ngikulindele lokho kwenzayo kodwa yini zakho. Niya ayezwa kodwa amakhono. Ngenkathi uDibora ekhuleka kunyaka zingilosi zilwa impi, kwakuyimpi kaJehova le elwa zingilosi. Laba babesoka izandla basemelozi nakulezi section ebalwayo. Babenge banecala ukuthi abezanga ukumsiza uJehova uyalwa uJehova uyalwa kodwa bona bezanga uzomsiza uJehova niyawazi amakholwa abathi abefundisi bevize iprayer kuyi-prayer service bangize enkonzweni yomkhuleko niyabaza kanjani abantu okuthi uma kuthandazwa uNkulunkulu ababuke ngeso lokuthi bona bezanga uzomsiza uJehova yena shout hallelujah futhi ngicela ukunitshela nina amakholwa asindisiwe ake niyeke ukuthi kuthi uma kuthiwe usuku lomsombuluko olomkhuleko kugcine ukushumayela sekuthatha isikhathi eside kunesokukhuleka akwazi kade wakushunyezwa kangaka nangosuku okuthiwa lomkhuleko uphila uzoshunyayezwa cha sesikhathele ukushumayezana nawo akukhuleke musani webazalwane ukudlala abantu abahahela ukushumayela kanti usuku lomkhuleko sengicasula nayilo moya ukuthi nithi cross night kodwa vele kushumayela abantu abawu-5 umuntu uyabala iprogram yonke ama-hour i-percentage yesikhathi sithathwe abashumayeli noma abaculi esokukhuleka sibe sincane musa ukuganga nina ise-south africa la uma nithe usuku lomkhuleko akube umkhuleko omningi abacula babuyele eceleni abashumayela babuyele eceleni akukhulekwe awabuyele eceleni amavesi futhi musu uma uzokhuleka wena ukugwedlwa ngevesi leli bhayibheli ozovulelwa lona ivesi ubunalo ekhaya ungalifundi tonya ndini ubungalifundi usufuna uzolivulelwa yimi la kanti vela uzwani nalo uma ubuzwana nalo ngabe kade ulivulile ekhaya azovulela nayo amavesi khuleka la sizokhuleka la we are here to pray not to play shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah musani ukushumayezana futhi abantu abasindiswa abayeke lento yokuthi uma kuthiwa kulanwa iy'nkonzo zaphakathi neziviki inkonzo ibilokhu iya kwamzalwane inkonzo um ngolwesibili iya kwamama usikhakhane ngolwesine iya kwamama umkhize bazalwane musani ukuvakashelana ngey'nkonzo iy'nkonzo ezokulanda imiphefumulo yabantu abangakamtholi ujesu musani ukuvakashelana ngey'nkonzo celani imizi kwabangakakholwa nithi sicela ukunilethela umkhuleko iy'nkonzo akize ezokuvakashelana ezokulanda abantu abangakazalwa kamuva usanda ukuvakashelana ngey'nkonzo usanda ukuvakashelana ngey'nkonzo kuye kwizoni singakayibhubha imilomo isipetukile isinefu notshwala wena kulokhu uvakashelwa wena kade wakholwa uyahleba futhi unjalo nje ake kulandwe abanye abafresh abangezohleba Sona ukuvakashelana ngenkonzo. Inkonzo akuyona indaba kamavakashelana. laseMelozi ibandla elibiza izwi kaNkulunkulu ngokudla. Angive ngiyinyanya manje ngangayinyanya sengiyenyanya kabi lento ukuthi amakholwa asindisiwe abizwe izwi kaNkulunkulu ngokudla ngoba lelo leyo leyo phrase leyo yenza amavila. Right. Khona ibandla lasontela egarage for 18 years. Lapha ngenhla kunenkompolo ongahamba ngenyawo kuthiwa i-Golden River. Basuke basisipa egarage. Usuke eMenqondo uhambe ngenyawo e-Golden River. Umlungu wakhona kuleyo nkompolo unethanki lotshwala. Umuntu ofuna utshwala uvela ayoze aze nojeke wakhe afike asavune aphuze. Abantu bayaphela ngapha umqombothi. Enhla komuzi a walking distance. Lezi for 18 years isonto egarage lokhu sithi phaka ncebo wena uzophakela ncebo. Uma eseshumayelile usadla ncebo usudlile. For 18 years lokhu nidla nje. Mase niqeda ukudla nidlani. Ukholwa kuyikho kwedla kudla. Kumele kubonakale uyasebenza. For 18 years niyadla nje. Sengwenyenya kabi abakhona lokhu ethi sadla sadla ngoba angodoti kabi awakwazi ukulanda abanye abantu. 18 years siyadla sadla for 18 years. Nathi imhlolo yenhla. Abantu baphuza utshwala ngapha, abanye bayathakatha ngapha, okunye kuyalalana ngapha kuyazalisana. Mina ngibhizi niyadla. 18 years lokhu nidla. Nihlelaphi? Yebo. Siyaphuza. Qhubeka. Ukuba bamsize uJehova ukulwa neziqhwaga. Wathi ngemikhuleko yakhe uDibora nabakhe ngoba wayenethimba lakhe labesifazane ayekhuleka nalo. Wathi uma bekhuleka bemsiza uJehova ekulweni noSisera ezweni lokomoya. Kwakhona abasonga izandla baseMelozi ibranch yaseMelozi. Ungikhumbuzele ibranch esibili khona ama branch kade washo iMelozi nani okuthiwa iqalekiswa. Kuthiwa uqalekisa ini? Qalekisani iMelozi na? Iqalekise nani futhi? Shonini? Nabantu bayo. Oh igama linye limenshiniwe. Yebo. Ibranch engafunanga ukuthandaza. Hey. Ayifunanga ukujoyina uDibhola empini. Oh. Elwa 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 noSisera. Ah. Uqhubeka ufunde.